ngifisa ukuba ngibingelele uzithatheli zonke ezikhona ngikhuleke ngithi ngiyakhuleka ngempela ezithatheleni. Mbomvu ngolesithathu ukhetho mhlampe nje kungathi nje okwakho ukuphawula. Ngolesithathu kunginqamla juqu njengoba sazi sonke ukuthi ukhetho olundabuzekwayo lika 2024 lo uhulumeni beyifundazwe nohulumeni kazwelonke liyobe seliba khona-ke abathi abanye u-1994 2024 ngoba kuyefana kuleminyaka engamashumi amathathu lwaba khona. Ngithi-ke ngalo intaba izobekela amazolo ngoba umengameli wethu uMhlonishwa uHlabisa njengoba sikhuluma njena namhlanje wethule inkulumo ehlabahlosile nohlonzo yokunxenxa abavoti ngokugcina ukuthi ucela-ke manje ukuba-ke siphume-ke impela kusuka kusasa ngomsombuluko mhla ka-27 ama-special vote lawa alaba abasuke bengazokwazi ukuthola ithuba lokuvota ngolesithathu. Wathi siphume-ke umsombuluko nangolesibili bese kuthi-ke ngolesithathu asiphumeke ngempela vothi lwethu-ke siyothi zakazaka eduze kwendlovu. Wayeseyibeka-ke futhi izathu emakhosazana namakhosana zokuthi kubaluleke ngani ukuba sivotele iqembu lenkatha. Wathi-ke eminyakeni engamashumi amathathu kuvotwa asiphambili siyahlehla kokunye simile asiqhubeki. Wathi-ke okukhulu kungalungiswa konke lokhu-ke ivoti lethu. Namhlanje into eyonakele yolungiswa ngevoti futhi iphinde futhi noma ukade yonakele akhishwe loyo bengenile uma engawenzi umsebenzi. Manje-ke ngisukuma njengelungu lesigungu esikhulu sakhe uMhlonishwa uHlabisa nami ngithi ngiyagcizelela ukuthi simzwile ubaba uHlabisa ekhuluma umengameli muzwa ethula uMhlonishwa uNtuli okuyena esifundisa ngaye KwaZulu-Natal ukuthi-ke nangu kumphemba uzomela nahamba nabohlwini le ndawo esifundazwe saKwaZulu-Natal ukuba sibe sifundazwe sobe sihlonipheke futhi ukuba wenziwe imisebenzi yenzelwe abantu ngenhlonipho ngentobeko kanjalo futhi kunakekelwa abantu ngokungaphakami ngoba okukhulu okusuke kwenziwe yithina masakhethwa siyakhohlwa abantu. Wathi uyathembisa ukuthi-ke akazoshintsha uMnumzane uNtuli uzohamba ngendlela yemigomo yeqembu lenkatha njengoba yasulwa ifundiswa umntwana waphinde angena ukuhamba ngaleyo ndlela siyawuhamba ngayo-ke enkatheni. Mhlonishwa, kubonakala iqembu lenkatha ngathi ilona qembu elikhankase kunawo wonke amaqembu. Mhlampe ngabe khonani inhlese yethemba enibona ukuthi cha ningasithatha lesifundazwe? Senze konke okusemandleni. Hayi lapha KwaZulu-Natal kuphela, eNingizimu Afrika yonke. Umkhankaso wethu uma bekukhwebela bangatholi indondo kungathiwa uya ku-IFP ngoba i-IFP kuma-province ayisishiyagalolunye sibonakele sinomkhankaso kubo bonke la KwaZulu-Natal, eGauteng, eMpumalanga, eNorth West, eNorthern Cape, eFree State, eLimpopo. Sibonakale ngempela nisho eKapa lodumo sisebenza sehla senyuka sifaka amabhodi ethu ngaphezu kwakho konke lokho sincenga abavoti sikhipha lama-t-shirt sikhipha imanifesto yethu sibancenga ngempela ukuthi abeze basivotele. eNingizimu Afrika iyonke angikholwa ukuthi khona iqembu eligijime konke ama-province njengathi okokuqala. Okwesibili angikholwa ukuthi abavoti asibahloniphanga ngoba besiyothula imanifesto ethu kulama-province engiwashilo. Okwesithathu ngibona ngathi kufanele babone ukuthi umuntu okhuthele nobakhombisa indlela neqiniso ngentobeko engalwi nabantu ebatshela nje kahle izinto abothi zonakele. I-IFP phela leyo ehola uMhlonishwa uHlabisa nalabo abathunyelwe ey'fundazweni abangoyihlalo khona lapha KwaZulu-Natal uMnumzane uNtuli bese kuba uMnumzane uDlamini eGoli bese kuba yithina-ke besithunywe iqembu ukuba sihole lezi zifundazwe njengabaholi abajutshiweyo. uMhlonishwa uGwala olapha eLimpopo naseNorth West bese kuba
kanjalo kaMadlopha Mthethwa yena-ke okhona lapha futhi eMpumalanga province bese kuba yimi-ke eNorthern Cape nakhona eFree State. Sibona ngathi kufanele sudle umhlanganiso, sibona ngathi kufanele kukhuphuka amavoti ethu uzwelonke, sibona ngathi lokho kuthathwe isigungu esikhulu sibona nguyena Mhlonishwa ohlabisa i-NEC ne-National Council ukuthi singahlangana nalaba bantu esingahlangana nabo siwuphathe uhulumeni kazwelonke senze intando yabantu ibonakaliswe ngeqiniso nangozizotha. Siyakwesekela lokho, sizokwenza lokho. Sesithi nje-ke kubantu bakithi eNingizimu Afrika ey'fundazweni zonke zo-9 kanjalo kuzifunda zonke komzinyathi eZululand, eMajuba, eMkhanyakude, eLembeni, eKingcetshwayo, lapho oGwini, laphana eMgungundlovu, laphana eHerigwala, hhayi nasothukela. Sesikhona ngempela ukuba nisinike okungakwethu kubantu ubuyele kubantu. Sizokwenza thina lokho undabuzekwayo okwaziwayo. Sizophendula amatafula kwezolimo kubonakala abantu besebenza, kungakhethi umuntu ngoba siyayazi lento, sayifundiswa. Uhulumeni okaZulu ephethe abantu babengalambi, bangathembeli uhulumeni, belima imihosha yonke eduze kwemfula emfundini, abantu betshala, abathungayo bethunga imisebenzi yezandla, kanjalo abashuka iy'khumba beshuka, ababazayo bebaza, abadayisa iy'thelo namaveji bayadayisa konke lokhu besekelwa uhulumeni ubasiza ngokulima, hhayi kupha idlanzana imishini yokulima. Njengoba sikubonile uhulumeni wethu wesifundazwe uthatha ogandaganda unika obhululu, unika odadewabo, unika izihlobo nabangani imali enkulu. Kuthe mase bebona ukuthi kuyakulona isikhathi sokhetho base belathi ogandaganda bebanika abantu bebapha, kodwa labo gandaganda basiza abantu, bahlele emzini yabantu nje abambalwa. Sikubonile konke lokho-ke ukuthi imikhuba leyo, imikhuba ebonakale emfuyweni enikwa abantu akuthiwa nazi iy'nkomo, nazi iy'mbuzi, abayisize bethengelwe lamaplaza, abanye ngasese ngokukhoshokosho, abanye abantu bengawatholi. Zonke lezi zinto siyayibuka, sisibonile, sizwa abantu, nalo ibhange ithala, sikubonile, sizwa abantu ngenxa bengasizwa abanye. Sibonile into ey'ningi uhulumeni ukuthi ukhetha iy'bala emasini. Ake benike-ke ngampela inkatha, banike ngampela umnumzane uNtulu uThami owaziwayo, obeyimeya yaseNkandla, waba yimeya yakho lapha futhi eKingcetshwayo. Njengamanje nje basikhuluma nawe usihlalo wakaSARGA KwaZulu-Natal, aphinde futhi abe usihlalo iprovinsi yaKwaZulu-Natal. Ingani ukhetho esihamba ngalo lapha enkatheni uyena ophethe ikomiti lokhetho jikelele ku-IFP, umsebenzi wansuku zonke ebeyilona ngempela belihola lona lomsebenzi lona ukukhankasa. Ngaleyo ndlela-ke ngithi mina amakhosazane ney'nsizwa zami tshelani umhlaba ukuthi njengamanje-ke abaphuma abantu ngempela, sisho njalo, balizwe ikhwele elihlatshwe umhlonishwa ohlabisa ngala makhosi akithi alapha KwaZulu-Natal. Kusuke esilweni samabandla siyazi ukuthi amakhosi awayingena ipolitiki, kodwa siyacela ukuthi kulesi sikhathi akakame nathi, akhumbule umntwana akaphinde angene owalwele elwela lelizwe lakwaZulu ukuthi liphathwe ngendlela eyiyo elakwaZulu-Natal, engaletha usizo nozinzo kubantu, babe nezwi lokukhuza. Sizosebenzela ndawonye thina abasebenza ngokubambisana namakhosi kanjalo bezempilo befundise ubulungiswa nabaphotho athembele uNkulunkulu. Sithi nabo misele nabo uma ebacelisa nomnikelo uma besuka ukwakha izinto zamasonto, engakhethi kuphela emasini, ekhethe ibandla lakhe kuphela. Sikhuluma ngabezemidlalo, hambisana nabo bonke kulesifundazwe saKwaZulu-Natal ukuthi abaphume ngobuningi babo bezemidlalo, nabo basilekelele ukuba bashumayele ivangeli lokuba abantu nabantwana babo nabadlali bonke abangaphansi kweminyango kumaqodi abadlalelayo bavotele iqembu lekati, bayibone lento esiyenzayo ithuthuka imidlalo yonke. Nabemculo abaculayo siyabasibekela thina njengeqembu lekatha, asikhethi phala lomuntu emabasini, abeze-ke manje isikhathi sokuba sibone ivoti labo. Osomabhizinisi siyabathembisa ukuthi ngeke sibacwase, thina sicwasa umuntu, asibuze umuntu ipasi especially ukuthi uvela kuliphi iqembu. Bonke
bonke sisebenzisana nabo kulabo masipala umuntu abaphindanga la sibeke kushiya kubona edlulisela isandla sikamhlonishwa uHlabisa ngisho namhlonishwa uHlabisa eyimeya lapha kaHlabisa azange akhethe abantu athi bavela kuleli qembu bengayothola umsebenzi laba bengawuthola ubeka inqobo uma umuntu enza umsebenzi sesikhona ngempela izingane zakwethu umhlaba wazi ukuthi ikhona inkatha eshiya umuntu akaphinde angene lapha ezandleni kaMhlonishwa uHlabisa lesigungu aphathe naso nawo meya bakhona bonke bakhombisa ukuthi dubukele ivoti siyalicela alibuye kuthina ngiyathokoza. Mhlambe Mbomvu ukhuluma nomzwakhe wakaXulu kuBaqulusi FM. Ngifisa ukubheka lapha senibanxenxile abazonivotela bazophuma ngomningi babo. Nizogwema kanjani ubugebengu obenzekayo ezikhungweni? Sike sabona nje lokuba nje khona ilolo elikhulu lithwele amaphepha. Mhlambe nizogwema kanjani? U-IEC nizovuya kanjani ubugebengu abenzayo? Oqala nje umthetho lona owezokhetho ulawulwa inkantolo futhi yomthetho sekelo nomthetho wezokhetho. Uma abasebenzi bengafundi laba baka-IEC behlangana abathize ukuba basicekele phansi bayisola bayikhethe imbeke yomile. Kukhona-ke abanolwazi abasuke bephuma emaqenjini amanye bese besungula amaqembu abo basuke bazi ukuthi abayekwe kathi kade benza kanjani ukuze benze izinto zabo zenzeke ihambe ngendlela eyiyona. Namhlanje efundisile abantu abasha nabantu nje abafundisile ukuba bagade ama-ballot paper ukuthi akwenzeka ngendlela nokuthi amathathu azonika umuntu nogogo avotelwe into ayifunayo angavotelwa endaweni engafanele. Okwesibili ukuthi sethembe ukuthi noma singabe sihlukene manje sifuna amaqenjini ahlukene kodwa fanele sibambisane ekugadeni ngoba bakhona ogalajana abathemba ukuthi bazovele bathi nje bawina bona sebethatha ama-percentage angaka baze bashe ey'fundazweni. Uma ukala lokho ukuthi uthola ngaka lapha uthola ngaka lapha usukale kanjani lokho? Yingakho kumele inguzanguza eroli elibanjwe lapha eMpumalanga lakwazi ukuba lidakade lidantule. Abazi ukuthi bazoboshwa, abazi ukuthi bazophoxeka emhlabeni wonke ukuthi bebehlala bengawini. Namhlanje singabo la. Namhlanje labo baphuma lapho odadewabo ababhudlwe emaceleni kubona sithembele nabo ukuthi bazobabheka ngoba bayabazi imikhuba nebukhoshokosho abebenza besendawonye. Mhlambe-ke mina sengiphele ngizodlulisela kukokoza kwethu. Ngifuna ukubheka kuneqembu elisha elifikile esibuke kwezezindawo libaphazamisa. Mhlambe wena la ungakhona umbuka kanjani? Kube kanjani mhlambe ukufika kwala ukho niphazamiseke khona? Akukho lutho. Nala ngifike khona nje la ngisebenza khona eNorthern Cape nase-Free State. Hayi mina ngaze ngithola ukuphazanyiswa umuntu angifikise ngoba athi ngokuhamba i-ANC ingihloniphile nabanye besinabo esisebenza nabo kuphela into abengibone bayenza engayithandanga e-Free State nase-Northern Cape ukuthatha amabhodi ethu akhishwe phezulu angabe sababikho. Lowo mkhuba-ke kuphela abawenzayo ukuthatha amabhodi ethu bawalahle bawakhiphe. Lokho impela ngakuphawula ukuthi hhayi akusiphethe-ke kahle lokho. Ngakubika-ke impela na-IEC uzwelonke no-IEC wasey'fundazweni. Siyabonga kakhulu nje-ke Mhlonishwa ngenxa yokuthi-ke nenethiwekhi ayivumi kahle abasendleleni nabanye zonke. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nokuthi nje uyinike-ke ukuthi ube nesithangame nathi ngalesi sikhathi. Kuyintokozo ufike ohlala kuyintokozo ngoba sithokoze kini nabezindaba ngoba ngaphandle kwenu hawu singafe endlini sife ekhoneni singaziwa singaboni umuntu. Nina ningabantu abahle kakhulu abakhuluma nomhlaba. Inkosi nibusise. NgoLwesine siyobe sesishiwo silizakazaka eduze kwendlovu bese sibonakala sekubala ukuthi-ke hawu ngampela sisithathile isicoco siyabuya ekhaya isicoco IFP. Siyabonga kakhulu Mhlonishwa.